Yes. Sanibingelele uDlondo Bashise lo khona la eTVC Studios. Ohlelweni lethu olusha oluthi ithini into yakho? What is your story? Sizobe sinawo ke namhlanje sobe sivakela ama-artists ahlukahlukene azobe qhamuka ey'ndaweni ey'hlukahlukene efike evakasha ezokutshela ukuthi ithini into yawo, sithini isitori sabo. Entuzuma, isemlazi, ikwamashu, iLamonti, iChesterfield, wonke amalokishi, even ngisho eSoweto. Le kude le koSoweto. Nakhona basuka eSoweto bese la eMlazi. Asilavenja, sibatshele eNyuza, eNasi. Yezo, sobatshela, bazotshela thina, batshele nomphakathi nezoloko ukuthi ithini into yabo. Correct. Yes. Simasha nazo. Kusho bani uNdlondlo lana ethi simasha nazo isingle yakhe entsha ephumile igcwele kuwo wonke ama-digital stores. Spotify, Ibalami, TikTok, yonke indawo ila uzolithola khona. Ndlondlo masha nazo uye lo show ngamanje enibingelela wonke amalokishi. Yes. Thala mathafa sesibashana zo. Thala mathafa sesibashana zo. Thala mathafa sesibashana zo. Thala mathafa sesibashana zo. Thala mathafa sesibashana. That's how you open up the biggest and the baddest entertainment brand new show. That's in Zanzibar. Lilo Shit. Ithini into yakho? What's your story? That's the name of our show. Nihleli noKhokho NG khona la eThekwini intokazi yasemlazi. And ngihamba no-DJ Zozo eyoyishaya imvana lomuntu eyishaya ama-1 and 2 wakhe. Sibonge kakhulu. And lapho sizobe sino Black J later on showing, and he'll be closing up the show. But before lapho ngicela nibukele music video by S2C and the single called Uber.
Exclusive record. Thatha uthando lwami, baby, baby. No, no. Thatha uthando lwami, baby, baby. No, no. Thatha uthando lwami, baby, baby. So Black J, the name Black J, like how did it come about in the stage name Sako, and did it need like do something with Ijanda lo yenzayo la futhi ungitshele ngabanzi Ijanda oyenzayo kodwa? Yeah, okay, sister la kahle kahle. Ngize ngibizwa ngo Black J, igama esi Black J ngayiqamba. Ngobani ngiyade ngintendala indaba yokucula intendala so bebanginika amagama ama stage names yabo ukuthi awafit. So nga decide ukuthi kuba mina obanika i-stage name abantu engisebenza ngesikhathi sayo ngibizela ngo Black J. Igama elithi Black J liqhamuka ngoba igama lami langempela start with J, so yeah Black J njengoba ubona ukuthi so laqhamuka kanjalo igama yakho i-genre alihambisani ne-genre. Igama nje sokuthi ngabe ngibizwa ngalo ngisho ngabe kuthiwa mhlambe ngenza umaskandi noma ngenza uhlobo of course Black J ngabe ngibizwa ngalo so ngoba ibele igama lami lelo. Sesayiyona le ndaba yejanda like yiphi ijanda uBlack J ayenzayo as a musician ayenzayo? Okay, strictly engayisho strictly rap. Music engwenza nje rapper lonto ngikwazi ukuthi mhlawumbe ngifake ama-vocals lapha nalapha icula. Kodwa kusuke ukuthi abantu lokho abakudilivela kakhulu ukuthi ngiyarap. Ngibona so ekufanele ngilokho excel khona bese ngijabula ukucula kakhulu abantu bathanda ukuthi ngiyarap. So ngiyarap kodwa i-rap ekuyona into engenza kakhulu abantu abangithandelayo nabangazelayo. uBlack J yena umbona ekiphi mhlambe in 5 years to come, starting from like namhlanje mhlambe in 5 years uyibona mhlambe ukuphi? Okay, ngingathini okwamanje la ngikhona angithandi ngiqhelelene nama-fans ami. Yeah, so into engingayisho ukuthi mhlambe 5 years ngikhulu, 2 years mhlambe ngizobe sengisondelene, 5 years sengabe ibonus mawusuyale. Ma-fans ami ngithanda ukuthi ngisondelane nawo kakhulu ngokuthini umusic ngiwushayile, ngishayela nama-group ngawushaya ngedwa kodwa bebengazi bebegcina ngokuthi uBlack J yabo uyena ngempela yabo abakazi. So isikhathi njengoba sami 5 years ngikhulu ukuthi ngisondelane nabo ngey'ndlela ey'ningi manje uyakwazi ukungena endaweni ukuthi ubheke usubscribe wenze yonke into ubheke uBlack J umthole. So mhlambe 3 years ungapheli sengisondelene kakhulu nama-fans ami ekuyiyona into engiyijafile ngoba ubudlelwane bethu nabo ngithanda ukuthi. So beside ukurapper yini le ngakuthiwa makuthiwa ukurapper ngukho yini le ngabe uBlack J uyayenza and futhi yindaba kube leyo nto leyo? Into engayisho ukuthini umuntu othanda kakhulu ukuthi abantu babe right emphakathini esihlala kuyona njengoba nawe siqhamukeketho sihlala njalo so yonke leyo nto. Impendulo ngathi nje sister mina ngumuntu othanda ukuba activist like no-music wami angabulalela kwezinye iy'ngoma uzothola ukuthi le ndoda iyakhala ngokuthi iyakhuluma ukuthi ngezinto ezenzeka kubantu njengoba silinda esikuka emphakathini. So kube mhlawumbe ngirephanga ngangabe mhlawumbe ngiyi-politician or something kodwa izokwazi ukuthi iy'khala zabantu zigcine zifikile la ngoba nakhona umusic siyawenza sikhale kuwona ukuthi mhlawumbe bangawubhena noma bawenzeni ngoba mhlawumbe bebonza umanga kahle. So mawuhlanganisa lento i-rap nalento engiyiyona njengisho ukuthi ngiyami an-activist, so ngicathi kuphume enye into ezokwazi ukuthi abantu basizakale. Kodwa isifiso sami ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi ngifike eqathatha kubaphathi bezwe nalabantu abasey'khundleni zokuphathwa kwezwe ukuthi bafike bezwe ukuthi yini esishoda ngayo sabantu la eghetto nezidingo esiy'dingayo sabantu. Yeah, there are any interest ama-collabo
owazi ukuthi engazi ngiyafisa la mhlambe locally artist ongathi ngiyafisa ukucollaba noSifanibani mhlambe international futhi nakhona ukuthi ngiyafisa ukuthi ucollab mhlambe ne-artist ethizeni. Who are those artists kuwena mhlambe uthi ufuna ukuthi ucollab nabo? Suthi ngathini ama-artist kwi-gender ngiyona ngisho mhlawumbe ngoba ngiwabukela phansi kodwa i-artist engeke ngithande kakhulu ekade futhi ngaba nesifiso ukusebenza nalo ngingathini uBlack Coffee umusic wakhe awupheleli nje la mhlawumbe ukuthi uzogcina yabo internationally futhi ucula nabantu abashaya ama-genre ahlukene so ngicabanga ukuthi nami ngelinye ilanga njengirapper kungenzeka sicollaborate kuphume enye into mhlawumbe engagcina iyisa kude kube umuntu ongekho la kuphela umuntu international. So like umsebenzi wakho manje mhlawumbe owenze manje compared to mhlawumbe nalo owawenzile ngaphambilini umehluko mhlawumbe ungawufuna ukuyiphi kuwona uma usuka comparison? Okay, music engikwenze kudala ungekho specific ufihlekile ngoba isikhathi esiningi i-album engiyidrophe sekiyisona ngisebenze nabantu abaningi kakhulu kuyona so ngagcina sokuthi ama-fans agcina mhlawumbe manje complainela ukuthi indaba njalo usezufeaturisha indaba ezinye ingoma ungayishayi wedwa kanje. So lokho kwenza ukuthi ubone ukuthi uma ngabe usebenza nabantu awukwazi ukuyiveza ukuyi-expressa nje wena. So kule EP engiyikhiphile kugcina bengiyi-expressa uma ethi icala liboli into eqhamuke nama mhlawumbe into esiqale sawoyi-discussa siyigroup noma icala liboli ngithe mangilisho futhi kwalokuthi baningi abantu mhlawumbe abanezinto cishe kufana nokucabanga ukuthi yazi kuyenzeka ukuthi kodwa manje ngoba ngibenginqene ukukhuluma yazi le ndoda le iyakhuluma ngale nto le so ngasho kanjalo sister ukuthi icala liboli liseqopheleni lokuthi music bengiya all out ngoba indadi personally kumina so yeah I disturb I know right so and like ubona ama-school asayingane uthola ukuthi mina ngifuna udokotela ngifuna ukuba yini nani zonke lezo zinto I understand lot abantu selokishini for wena umndeni wakho wathi ekhaya usuna no I'm a rapper ngizoba i-rapper and ngakhona was there any support, was there any struggle lapho thina ukuthi uba understandise ukuthi this is what you want to do? Into engingayisho ukuthi kulento mawuyenza lento music mawuyenza ugcina uwedwa okay music lokho family supporta ngako kwesinye isikhathi mhlambe bakukalela isikhathi uthe njengoba ngisupport mhlambe kuzoba 2 years benza lento yakhe bese yaqala athola income akweqa 2 years bese kwaba unyaka wesi3 uthi abheka sekhona nabaqala manje ukuthi hayi lento mhlambe ngeke yabo kodwa ngisho ukuthi i-support bengiyithola kakhulu ekhaya ngiyayithola namanje ukuthi sengiyithola bengazi ukuthi mhlambe yini phezukwani sebenginika nje ukuthi lento yakho okay so yabotshenzela anthi mhlambe kube khona income ekhandekayo noma indlela yokubona ukuthi serious kangakanani lento mhlambe ingwani lapho sebebona ukuthi lento le hayi ukuthi just a music it's a business. And kulezinto mhlawumbe okusebenza kuzona nakhona mhlambe ungakwazi mhlawumbe ukusinabela kabantu ukuthi yini lento osebenza kuyona and singathola kanjani lo msebenzi wakho ukuthi njengama-fans bekwazi ukubona nabantu aba-interested ekutheni ukuthi yazi isafuna ukunikeza indlela nje mhlawumbe uBlack Jay ukuthi ngiyizwe ukuthi hayi ngiyamuzwa uyabeka umfana uma ekhuluma ngithi ngifuna ukubona ke-masherepha namanje kephi la bangathola khona no-platforms your music where can you get your music nazonke lezo ndawo? Okay, njengila kwi-TVD nje, i-TVD it's a company engisebenza nayo, ngisebenza nje nayo. So music ma TVD mhlawumbe ungena ku platform ungena kuyona noma ilokhuza i-digital store uzothola ukuthi ngisofela kodwa ke kwesinye isikhathi mhlawumbe mawufuna nje ukuba specific uthi Black Jay mawuthi Black Jay mhlawumbe ku-YouTube uthi Black Jay icala liboli
music wa-Black J uzowuthola noma ngiphi i-digital store mawuzothi Black J Incalankulu music wa-Black J uzowuthola. Sibonga kakhulu. So nizwele nibonele kathemba ukuthi nizobe nisakhona nihleli futhi nibuke ukuthi i-performance ya-Black J izohamba kanjani. Siyabonga kakhulu, and please make sure ukuthi you subscribe and you hit that notification button and phinde futhi nibone nazi kahle lokhu nikhumbuza into ukuthi ayibo konja I have my best new show ithini into yakho what's your story location eMlazi. Asibonge. Performed in many places, seen so many faces. Irap gaitanda gala, you can ask my aunt Mavis. And I think maybe it's time to celebrate it. Ever since I hesitated, I think it's early. Got to kick this on my hits, it's what I do daily. My biggest opponent, it's other rappers, this is crazy. As I say, I crystal shine, no one will ever fake me. Obo now, plan the show, I live and rifles aching. Gagging grass, the telling toilet, no more go platinum. Dealing with the brothers who I hate him while I'm hugging them. If we do it, stop it, giso kuzunga gai platinum. Look at Kaktelang Sentleleni, I am coming now. I'm Mokelang Kanu Jizo is here to stay. Yaskan Tanda Bangan Bambi, but I'm not gay. Mouting work, I'm not worried. It's a part of the game. My only case, but exclusive within When I rhyme, I know I make no mistake. People fall in love with whatever I say. I just shine when I'm standing on the stage. I feel like I'm a part of the game. When I rhyme, I know I make no mistake. People fall in love with whatever I say. I just shine when I'm standing on the stage. I feel like I'm a part of the game. Across I mean no hamba badrinda bozolweni. Ngithanda iram ne-flow ngizizwa ngishaya ngesithembu. Le game ukuba spinning ngabe ngibadla ngesiqembu. Basebenza strong ingabaniki ikhefu. I have a reputation of rapping with crowd bouncing. Ofuna inhlelo ibe ngakwena. You can come ask me what to do or not if you want the profit money. Stop this niggas and make music, they will buy it. I feel like I am Al Capone, Venekis my secret weapon. No music kwami weke benke zidli samba nelkapone. Impress le every nam go bizohlala kule industry. Idanza zami is hash to others, but I know my rap is straight. Bangena stage ngiphathe mic ngirapha kusanganisezela bangagcwali bangibiza ngenjabazi ngaqanda ufezela. Kule game kuyabekezela banemali bekunyekezela. But I feel I'm a part of it. Anginavalo When I rhyme, I know I make no mistake. People fall in love with whatever I say. I just shine when I'm standing on the stage. I feel like I'm a part of the game. When I rhyme, I know I make no mistake. People fall in love with whatever I say. I just shine when I'm standing on the stage. I feel like I'm a part of the game. When I rhyme, I know I make no mistake. People fall in love with whatever I say. I just shine when I'm standing on the stage. I feel like I'm a part of the game. When I rhyme, I know I make no mistake. People fall in love with whatever I say. I just shine when I'm standing on the stage. I feel like I'm a part of the game. exclusive record. Yeah. That was a super duper performance by Black J. And do not forget to Lina TVD. Please subscribe in our channel and don't forget to hit the notification button. For some more because everybody is I'm exclusive. So, see and make sure you subscribe and like. Peace out.